Sanamukela ku-Khensani TV, igama mkhulu nkhazimulo. Uma umusha ngicela subscribe kuze uthola ama-video isikhathi siwakhiqiza. Wengane zamathongo, ngiyazi abanye benu la bantu kudumala ukuthi mkhulu yini ndaba ethi mkhulu umuntu menesithunywa akatholi mhlawumbe for 30 days. Lelani, kufanele wazi kuqala ukuthi unesithunywa esinjani. Uyangizwa? Unesokuhlola, unesokukhuleka, unesebonakaliso, unesoprofetha. Khona omunye umoya la unganawa kakhulu. Abanye bayawazi ukuthi umjodi. Lo moya abanye bathi owedlozi. La khona kufika umuntu khona athene, hey, wena uzoba kanje kanje. Umuntu vele kube njalo. Athi wena kuzoba nje kanje. Makhomba nje wathi wakhuluma kwenzeke. Lo moya babethi uyidlozi kodwa uyisithunywa ngomthetho. Mayesakhuluma uzithi umuntu enolimo olubi into esho iyenzeka. Akulinganisi nje ngalo uma unesithunywa esinjalo. Into ekuyenzeke ngayethu ngakudinga ukuthi ukhulume. Ngaphandle makukhuluma emthandazweni. Yebo uma ngashaya 90 days noma 30 days uvula umlomo wakho utshela umndeni wakho cha ngathanda ukukhuluma. Ngifuna ukukhuluma entabeni. Uma ufika entabeni ukhuluma ethandazweni umthandazo. Khona nomveli inqangi. Shintsha ulimi lami. Ngifuna mangisho into ibe njalo. Naba phela uElijah babekhona nje babethi akube khona umlilo ube khona manje. Cimeza. Jesu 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 Jesu. Memeza. Lamahlo la ngifuna ashintshe ngifuna ubona into oyibonayo. Uma unesithunywa noma unedlozi noma unomoya okwazi ukubona ngale kwelamoya. Qala bayaneshow ukuthi imumo yongibetha. Phela ingakho laba abanemoya okhuluma endlebeni emasontweni umuntu ngizwe umuntu ethi uswayile amanzi angithi wayihamba intaba ngekhathi ehamba wena walidla igobongo. Mina ngikhuluma ngomuntu osoyenze yonke into. Khona i-training ofanele uyenze yabantu abanesithunywa. Ngomoya ingcwele ukazi nje vele uthole ne-silver platter ngaphandle mawuthwele noma kuyi-grace yokuzala yakho unenhlanhla. Uyangizwa? Most of labantu laba bathi banethunywa manifike egodleni lazaba ninaki bahleli nezigubhu. Kwabagqa amajazi ethunywa. Ezani pho izigubhu? Angi-understand mina. Bheka phela ukuthi lo muntu usebenza ngani. What is the spirit connected to? Uma unesithunywa ukwazi usithole kalula. Uyabona nje uJesu waye entabeni wathandaza wajuluka. Uyodluntula umzimba. Cha abantu abadala. Mveli inqangi uvala amehlo. Jesu power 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 ngicela amandla. Memeze. And funny enough umunye umuntu waye entabeni thanda zo 3 hours 4 hours. Abuya zithulela. Sibobo usithunywa sakho ngihamba kwesikhathi. Uye entabeni thanda zo 3 hours 4 hours ebusuku. Uyabuya emini ukhuluma ngabantu. Kanti sakhe isithunywa ilesi so uma ukhuluma into yenzeke. Uyangizwa into engishoyo. Ngizama ukusiza nethunywa ngoba mina ngani-challenge mina la. Kwabantu laba sibanezithunywa bagqoka amabhayi na yonke into. Mangithi asisefe ngifihlela into sisefe ngempela sisefe usondele. Ngizokhipha amafastela ngoba yazi indaba. Siyakwazi ukuthi uphanisha lo mzimba lo. Ngifuna mina abantu enginabo la ku YouTube abafuna usizo. Abangazini ngokuthi awuchaza idlozi uchaza isithunywa but you know results. Nginika manje ama-training mechanism. Uyabona thina kuqala kanye sifuna bhoboko isithunywa besihamba sibheka kubusika abantu bayabazi kubusika bala eMaritzburg. Hamba entabeni phela khona ungqiqwane. Hamba eSweetwater. Bheka indawo engqiqwane khona. Ufike ulale phansi ngqiqwane. Yes, naked ugqoka ithanga kuphela. Cela amandla. Jesu Jesu power power Jesu Jesu. Sandaza kanjalo 4 hours between 12 and 5. Shintshe lo mzimba lo. Uyazi ngikhumbula enye insizwa ethandaza ngale ndlela ivula isibovu iqhwa. Thandaze. Khona isikhathi la khona yathi thandazela umuntu. Azange ngikhuluma ukukhuluma. Yathi mkhulu awudead. Hayi cha ngangidlulela ngempela lesa sikhathi. Ngoba kulula uphanisha lo mzimba. Yathi mkhulu awudead. Nanga umuntu le la espontshini. Amathonga avula umsebenzi.
Awafuni impande bathi bafuna umkhuleko. Ngikhathele. So 17 days manje night vision entabeni between 12 and 5 ebusuku. Kushe nezwe kodwa lipheli. Wathi ngiyaxhuma nje phezulu komuntu ngomzimba. Kanti vuka. Kwasuka ukufa ngoba izinto ezingigulisa izilwane lo tikolosho nezilwane abanimilisa zona nimeqo. Izilwane. Ungadli ngicabanga ukuthi umoya ingcwele nje uthola nje uhleli wothi hit. Anginideleli ngitshela iqiniso. Unenhlanhla moya empophomeni babhoboka. Okay, sebebhobomile bakuyisa phansi kwadlikizela kwakhuluma ikhehla and then unayiphaya ukulapha yini. Bheka phela closely behind you. Abantu abahamba lolu hambo bayindaweni ejulile. Uyazi khona into engiyithanda ngoMary Magdalene. Mary Magdalene mangenalo iphutho ngumthakathi. Kodwa wale ejiya khona esewumuntu osemezela uNkulunkulu. Uyakwazi ukuhamba ngo3 ebusuku. Phela yena wafika kuqala isonweni laJesu. Ngoba ine experience wamthatha uJesu wamfaka kwi-circle yakhe ngoba ine experience yokuhamba ebusuku. Thola i-prayer partner. Thola abantu abanomoya ofana njengowakho. Uyangizwa? Ukwazi ukuqubula leyo moya loyo. Only if usuwadlile amagobongo wazihamba intaba emini wahamba all the relevant waters amanzi labathe wahamba wazila ukudla awusabonga nzakalani thola ukuthi wathaba ubisiyo naso qala usitrain usiqeqeshe isisukumo ayikho ingane beyisuma igijime nje uyangizwa kule video ngichaze izinto eziningi I'm trying to explain ukuthi khona umuntu onesithunywa esingazile la ukuzobona ngamehlo esingazile ukuzozwa phela nje ekhuluma into yenzeka but umqeqesha ngaleyo muntu bakuthula phela ukuthi ukhuluma entabeni thandaza phela between 12 and 6 8 months uthi abashintshe ulimi if possible uthulele for 8 months but it's impossible wenza lo so awuzama 80 days because ingakho phela kuthiwa kuyiwe ephehlweni oyingakho phela kuthiwa khona retreats hambe entabeni. People of power don't move in groups. Uyazixoxa nabantu bengakuthandi because uhamba nemimoya you already have spiritual groups ohamba nabo. Most of the things phela kuthiwa olimini there's the power of life and death. Uba usho lokho athi umveli ngqanga okunaka umuntu esine mina ngiyahlupheka uconsistency ngalokho mina ngiyahlupheka usho lokho njalo mina ngiyahlupheka kwazi kwanzima impilo yomuntu yakhiwa yilolu limi because khona yini i-repetition and consistency. Awukuzama ukwenza njalo masuwazi nesithunywa esinjani vala amehlo for 8 months wacela ukuthi bashintshe emthandazweni thandaze hard dluntu umzimba impela wavala ungavuli ngelanga wavula ubonke emaphambi kwakho thandaze eminyanga ebusuku. Ngiyaphinda the first day ingilosi zidila nje noJesu zazingenandaba zingahlangene nokuthi ubabakho uNkulunkulu wafast 40 days then umoya ingcwele sondela kuyena kuthiwa ingilosi they came and attended to him sezathendile kuyena kwezi-temptation iyilingo usalingeke ingakho abantu abaningi abanethunya umuntu uza ngokukhuleka agcine sethola intombi uyangizwa la engafanele ngabe uyithola khona sekuyisilingo hayi ngoba kulethwe uNkulunkulu ngaleso sikhathi noma mhlambe uyakhuleka agcine senze into wrong ngoba after umkhuleko masizofuna ingcwele temptation has to come and uyazi into ebuhlungu lo temptation letho ba ayiletho usathana phela uthanda ukuqamba usathana amanga lithi iBhayibheli khona nengoma lomthandazo our Father unto in heaven our Father unto in heaven uhamba uzene and lead us not into temptation. Kuleyo prayer ndoba sekukhulunywa noba lapha ngoba uJesu ethi ukhuluma nje neHeavenly Father ukhuluma nje noNkulunkulu uhamba masosene and lead us not to temptation. Ubuwazi moya ingcwele yakwazi ukulead ku-temptation. Why? Every car before you drive has to be tested. Everything has to be tested. If we are strong, for test. Ngikhuluma ngihamba nesithunzi ungashiyi idlozi behind. Ngiyangizwa
ungalishiyi idlozi behind. Because isithunya sifana nje njenge-airtime efonini, but airtime is rubbish without i-battery. Idlozi liyi-battery. Find out more about idlozi lakho. Ngingakho ngingathanda ukudila kakhulu nabantu abanesithunya because they feel like they can stand ngonyawo olulodwa. Makhosi amakhulu.